Hey yo Mzansi, it's your boy King Ginger Cream de la Cream and welcome to it. Welcome to the friendly show. Welcome to the best reality show ever. Angisakufuni. Home Affairs mtanami, as you all know, this department awungeni ungena ID. Awungeni ungena identification yokuthi ujola nobani, ulale nobani, wadliwa ubani, ulahlwa ubani. On this show, it's whereby I give people a platform to break up. Makuthi kwi relationship and you feel ukuthi relationship le ngathi sithanda ukuba toxic. Don't hesitate. Do the right thing. Contact to King Ginger. Ungibhalele, ungitshela igama nesibongo, ungitshele nendoda yakho noma nomuntu wakho lo ofuna ukumlahla. And wenze sure ukuthi uyamgoqa uze naye mathupha thina sokulanda sinebus lethu masiqeda somsethela u50 abuyele Bri abuyele eKasi asidlali kanjalo. It's another day, another banger, another set one, another breakup. Please don't hesitate, don't change that dial. Hlala nje lapho nami khona sizoza ukuthi kulahlwa bani namhlanje. Hey yo Chris, do the right thing my brother, take me straight to it. Hey yo boo, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. But some demand to Mabuyu Bampolunyu Stars. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. What made you go to Why the food that? Why the We back at it again, Mzansi. This is your number one show, Home Affairs, Angisakufuni. Ziningi inkinga emakhaya, ziningi inkinga kuma relationships, ziningi inkinga ivelela amajita uthola ukuthi ushela umuntu wesifazane uyitshela ukuthi she's a perfect fit for you kanti only to find out ukuthi it's an opposite one. As you all know ke abanye abantu emlandweni yemshado nasemlandweni ama relationships osuqoshiwe ngisho eMelika ngikhuluma kumanje in the United States kunabantu endaweni yase Las Vegas asebe breake irecord ngokushada bahlukane less than 10 minutes beshadile baphinde bahlukane. Mzansi ngiyazi ukuthi ngihlale nginitshela ngithi ngumlomo ongathethi manga izinto engikhuluma ziyiqiniso makuthi aningikholwa do the right thing, google it. Sister Sondela sisi wami, hayi uyaphila? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ubani igama? Igama lami Katlego. Katlego. Katlego, I was sharing with the viewers ukuthi sinendawo yase Las Vegas where people when they go there it seems like they lose their minds. Imshado mningi yenzeka la eVegas ebusuku ngo12. Mina nje bengiqala ukubona noma ukuzwa ngomshado wenzeka ngo1 ngeintatha kodwa kuthi kushaya u3 abantu sebedivorcile. Izinto ezenzakalayo. Siswami ubhalile usicelile kwenzakalani emjolweni wakho? Hey Ginger, hey kunzima. Ngiyanyuka kuyehlela. Kahle nje angazi ukuthi ngisemjolweni noma or thi ngijola ngi1 or whatsoever. Kanjani? Ngoba my brother asikudala vele siqalile ukujola no my brother ne. Ubani my brother? Ubheki. Ubheki. Yes. Ubheki umbhekana. Umbhekizisto. Yeah. So Ubheki siqale like January, yes. If not December, ukuzwana noBheki. And bekunjani maniqala nizwana? Masiqala ukuzwana noBheki beku izinto ezimnandi vele, umuntu alright. Well, ngingamazi kahle ngoba asikaze nje siye nakubo. Oh, yena uza kimi most of the time. So wena umskipayo? Kahle. Oh. Hayibo. Yebo. Wazane goli. So yes. So my
my guy, emjoleni wethu since sajola. Okay, maybe we met December, if not January. Ngoba January yazi ukuthi asinamali kangako. I am sure ukuthi mithe December ngoba benginemali ngaleso sikhathi. Must meet her. Okay, fine. He was a nice guy. Bubbly. Uyabona umuntu onothando man. Ozokupha uthando man. Uzombona nawe, uzombona ubhuti alright, smart man. You understand ugezile. Mina ngasitshela ukuthi no, uGuy uzongithanda, uzongipha uthando and everything. Uyayibona into enjalo wena Jinja ukuthi yabona into eyoqala ukuthi indoda ya provider. Mara my brother, okay, 1 month leyo hayi kwaba right. Second month first week nje seka nenkinga ye lento ye rent. Oh. Athi my babe ngicela ungiboleke ibo ma 3.5. That yes. Ngoba mina ngiyamthanda ngithi uma Flavit, my love, ubheke izini wami. Hayi ngamnikeza. Athi no ngizokubhadala end of the month. Hayi end of the month ngike ngambuza hayi. Kwaba ngathi nje angikaze nje ngimnikeze anything. Hayi sisakhuluma nge 3.5 abe nenkinga enye futhi emakhaya kwenzakalani in ngamnikeza futhi 2.5. Wema. Ngiyamthanda ubhekzini wami. Ngamnikeza ngoba ngiyamthanda. Lo ongakwazi ngisho kubo. Angikwazi nokuthi la ulala kuphi. Uza kimi every time. Akana nenkinga yokuthi hayi ini. Ukuthi uvakashela uCherry. Ubheki akakwazi nokuthi angikhiphe sihambe siyothenga iKFC every time akeza kumele ngimnikeze imali yokuhamba yokubuyela ekhaya la hlala khona. The cheapest meal in the whole universe. Akakwazi nokungithengela iStreetwise 2. Ipapa. Sure. Akakwazi uGuy yimi engithengela uGuy every time makeza lana yimi ngimnikeza imali yokuza. Into enjani leyo? Amanje sengifuna ukumlahla mina ngeke ngikhona. So wena sister awusamfuni ngoba uthatha imali yakho noma vele awusamthandi? Angisamthandi ngoba vele uthatha imali yami ngathi ngi-ATM yakhe manje uzongisebenzisa uzongiyuza lo muntu no. Uzongifaka emakhaleni kahle kahle. Usunaye nomunye umuntu obusumtholile mhlambe ongayicela imali kangaka because it seems like this guy has been there for your money. Hayi kungenzeka ukuthi ukhona lo sekakhona lo okwazi ukungipha ne2 nyana yokugibela yokusemsebenzini yabona. Sure. Mara yena angisamkhona. So what is it that you want to tell uBheki mayisehleli la nathi? Ngifuna ukutshela uBheki ukuthi angisamfuni ene nemali yami angisayifuni. Iyona iyomakhela indlu. Mlobola ngayo. Sengimlobolile. Sekazoba isitutwana sami. Isitutwana uyazini isitutwana? Isitutwana. Okay, ngizokutshela some other day. Isitutwana. Uzoba isitutwana sami ngizomsebenzisa soon. Ngicela guys nibhale lapho kuma comment makuthi niyasazi isitutwana ngoba kuyatutwana manje la uzomenza isitutwana ne? Ngizomenza isitutwana uzongigijimela uyozohamba yosebenza ebusuku. Isitutwana ngathi ngiyasazi. Umgijimi. Correct. Hayi sister awukwazi ukumenza umgijimi lo mfana usalemfuyo. Hayibo. Uzomenza sona. Kumele. So siyamfanele. So sister ukwaze kanjani ukumconvince ukuthi akukhaphe njengoba ukwazile ukuthi uze naye uyivumile lento ukuthi uze kwi-interview engazi ukuthi interview yani njengoba ehleli lapha emotweni? Uvumile angisho yena ucabanga ukuthi maybe size emathandweni and then after lana siya ema-dateini ngiyamkhipha for lunch bese sibuyele ekhaya yabo. Angisamfuni isitutwana sami leso. So lesitutwana sakho sister masiza la uzositshela ukuthi awusasifuni. Angisasifuni. Asihlukane nawe ngeke ushintshe umqondo. So right. Sengi-right angisi-ATM anyway. So nginama options awu2 uwelcome uyawazi uChris uyawazi ama rules abhalwe yimi lawo and ngisafuna ukwakhuphula ngifuna eqine okwamanje into engisayenza unema options awu2 it's either uyahlukana nalomuntu maniqeda ukuhlukana la sinibuyisela khona la emotweni esinifikise ngayo sinibuyisele kasi or maniqeda ukuhlukana isitutwana sesinika i50 rand ukuthi sibambe itaxi siye Bree from Bree back
to Davy. Uzoba umgijimi from there. Welcome. Diliza umgijimi emotweni kababa. Stinge emadimoni lapho. Shendele bobo. Sister. So sister usho ukuthi kusujolena le out isikhathi esingakanani njengoba nahlangana Boma December so December January. Seniko 9 months la. Manje isex yenzelwa kini kuphela awukuyi wena Davidson ngcola wakhe amashidi. Kuncola wami ku best ukuthi kuncola wami. Hayi lo kwenza isilimo. Uyabona ukuthi nami nje. Hayi nawe. Kuzoba right ukuthi abe umgijimi wami. Na ungavumeli hayi. Ungamvumeli please. Makwenzeki lokho. Woza ngapha kwethu. Awu ngalakathi. Sanibona. Yaphila. Kuyaphileka. Nazo kubani igama mfowethu? Igama ngubheki. Ubheka izizwe, ubheka Themba, Ubheki inkosi. ubheka Inkosi. Yeah. Ngiyeni ubheka ekhaya. Hayi lutho. Ubheka Inkosi. Ubheka Inkosi mfethu ngihlenda nangu my sister lana. Yasicazela the way ngithanda kamnandi kakhona na the way umphethe kamnandi yakho. Wena ungathi yini mfethu oyithanda mfethu ngomuntu wakho? Eish. Hayi bafo ingilosi yami. Ngilosi. Angel. Ngithanda kabi nje. Hayi uyikho konke kimi nje mangimbhekile. Ngekho umuntu engibona ngaphandle kwakhe. Ubona yena yedwa. Ngibona yena ewan nje noma umbona ubonani kuye? Mina ngibona uma wengane. Ne-future wife. Future wife ubona usizo umuntu ongakwazi ukuthi akusize uma ukuthi kuyakubhedela umuntu ongakwazi ukuthi abe khona uma umdinga fast. Hayi kunjalo. Kunento afuna ukukutshela yona. Sorry. Ngizocela nje umuphi indlebe umlaleli. Sister, kukhulume konke lokho obungitshele khona. Hi baby. Hawu, sambingelela. All right. Mina ngiyaphila. Hey Bheki man, ngikulethe lana kule show ukuthi ngizokutshela ukuthi actually nje angisakufuni. Kahle nje sengikhathele wena ungenza isilima sakho ungenza i-ATM uthatha imali yami ungayibhadali uthi uzoyikhokha ungayikhokhi. Bebe kubuya phi konke lokho? Buya khona lapho angisakufuni. Imali engane? Yazona bafunje wena ngicela uthule ngoba uyazi ukuthi thula. Khuluma nomuntu wakho. I-2000 rand, i-3000 rand, 3.5 yokokuqala wathi wena uyahamba uyoyenza uyobhadala irent yakho unayo imali. 2.5 yasemakhaya. I-2.5 wathi kuno funeral kini amakhaya kwenzakalani kuyasha kuyabhena angazi kwenzakalani. Awungenzeli next Bheki. Awukazi ungithengele ne streetwise 2. Baby lo muntu lo umthathapho. Papa awukhoni. Welcome ngingakhuluma mina. Thula usakhuluma. Ukhuluma nawe. Hayi ukhuluma. Ungazongidakela. Ngisho mina streetwise 2 sepapa. Awukwazi nokusi afforda for mina nje. Baby ngitshelile nje ukuthi angikahle. Into yaziyo nje ukuza lapha kwami uzodla ungidle. Cabanga ungidla phezulu ungidla phansi. Yeah. Futhi uthathe nemali yami phezulu. Iphi imali yengane? Bafu. Awuyazi ukuthi indaba lisuka phi. Unamanga futhi wena ngaze ngithatha imali yakho. Awu bantu Jesu Christ. Kanti wena bewunikeza imali befuna ngenzeni? Awicelanga? Angiboleka ngunikezile nje. Ibuyise. Ngakupha imali nje out of the blue. Yini Jinja ungitshele yipi intombazana engapha umfana nje imali out of the blue. 3.5 imali engaka. Mfethu Chris, ukwangizwa ngikhuluma nalomchita bafethu. Wena ngosiqabanisile ubuya. Kodwa mina ngisakufuni. Baby mina ngiyathanda. Baby. Angifuni. Ngicela singaxatshaniswa abantu ababuye striding. Bebe ngiyekho lento lemthema sikhala. Yimi ngabalanda labantu laba base stradini futhi ngizokwazi ukukutshela yona lento ukuthi uzokwazi amasimba yezwa. When. Hayibo. Hayibo. Kokoza ngayikona phansi wena. Yes, yini ngijwayele kabona. Hayibo. Yini ngijwayele kabi. Sister, sister awume ngapha asambe ngimshayela yini zona yini lezi zinto ozenzayo ngishayelani ngikhuluma nawe yini izinto zona lezo ozenzayo angisakufuni welcome down press
indoda yakho. Goqoza mina. Ngishaka nje. Indoda yakho ngishaka nje. Uyayivuma lento indoda yakho ngishaka nje? Hey sorry yazi. Askisi. Nami ngiyaqala ukuyibona lento iyaqala nje ukwenzeka phambi kwami lento. Ngijukjele ngale phone. Bloody bozos. Shit. Jukjele ngale phone. How? Ngishaka nje lempana. Indoda yakho ngishaka nje. Ngishaka nje indoda yakho. Yabona. Ahambe ngenyanga msamnika u50 rand. Hayi akahambe ngenyawo vele. Kuyamfanela lokho. Yabona? Iyafanele ukuba isitutwana ke. Ngamshaya mina lo fana ukuthi ngimiyekile nje. Ungishaka nje? Ngishawelani mina ngenzeni? Uyabheda lo mfana. Ngenzeni mina ngenzeni? Ngiyaxolisa shani. Ngiyaxolisa. Azini. Uthi ngibone welcome uthi ngifunda umbhokoze kahle. Sho. Hey. Siswami welcome zokufaka ebhasini sokuhambisa lokushini manje. Sengikwatile. Welcome mthathe. Ngishaka nje lempana. Ngishaka nje. Ngenzeni mina? Ngishawelani? Ngishawelani? Ngoba ngingasali abantu bangibona ngoba ngingasali, ngingasayithandi impi. Ukube ngiyalwa benizobona ukuthi bengizomenzani. Plus nangapha uthathe nezimali zabantu. Welcome umshayi kancane lo mfana yazi. Umshayi kancane. Befana amtube. Ahambe phethe amasende ngezandla. Shit. Fucking bozos. Take me home. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Got some demand to Mabuyu, Bampolunu, class. Welcome to Angisa Kufuni. On this show is where I give people a platform to break out. No way, bring it up now. Hey! What made you go to India? Why the food? Why the inkinga usekhathele yesena.